futhi ngokunjalo-ke njengoba-ke besikwazi silemlelo ekhaya ey'nkundleni zethu zokuxhumana ukuthi cha namhlanje sobe sinobuholi-ke bekhokasi ANC lapha ngaphansi komasipala waseNewcastle. Bakhona-ke namhlanje la ey'ndlini zomsakazo sizocela-ke abafowethu la siqale ngapha ngakuwe mfoka baba ukuthi ubingelele mhlawumbe bese uyithula nje abalaleli-ke bakuzwe ukuthi cha ngempela-ke asitoliki uyishelo wena. Ngibingelele emakhaya, ngibingelele bonke abalaleli beNithi Radio. Okhulumayo umaqede wakahlatshwayo, ngiqhama eWard 17, ngikhansela ase-Ward 17. Ngibuye ngibe uWhip we-ANC. Ngisho ukuthi yimi engishaya isithwebhu kumakhansela e-ANC. Angifethu uzo-introduce Ya, nangapha umfowethu la naye sizocela ukuthi-ke ayithule ba. Siyabonga msakazi. Sibingelele nabalaleli emakhaya. Okhulumayo umfana wakaMnisi, ukhansela lapha eWard 15 endaweni yaseGabosha Mahal ukhokasi secretary we-ANC. Uholwa uBaba uMayezi. Ya, bafethu njengoba nisho ukuthi likhokasi ANC lapha ngaphansi komasipala waseNewcastle. Mhlawumbe masibuka nje ziningi izinto ezenzakalayo lapha kamasipala noshintsho njalo njalo. Mfoka Hlatshwayo, uma sibuka-ke nje wena ngqo ukuthi unika umuntu isithombe osekhaya njengoba uleader uWhip kanjalo, yini lento mhlawumbe nje nanga umuntu uhleli lapha ekhoneni uyaqala ukulizwa lento umnike nje isithombe kancane. Yeah. Uma-ke akuwuWhip wenhlangano, uqinisekisa ukuthi zonke izinqumo ey'thathwe inhlangano ziyenzeka njengoba zinjalo. Kanti two, yimi as uWhip engixhumana nobuholi obe-region noma obe-province noma obe-national. Uma kufunakala amakhansela e-ANC, yimi engixhumana anobuholi be-ANC ngasonke isikhathi. So kusho ukuthi bezwa wena kukhale sakhe isikhathi. Cha, akusikuthi kukhalisa isicathulo ngoba sibelonga kwi-collective. Angithathi isinqumo kodwa isinqumo sithathwa yithi sisonke singamakhansela e-ANC. Baba unobhala wenzani? Umsebenzi wanobhala kwikhokasi e-ANC. Ukulekelela sithatha ama-minute nokuqinisekisa ukuthi-ke i-support oyenzayo noma i-support oyinikezayo kuma-councillors e-ANC through uWhip we-ANC ukuthi-ke na zonke izinto ekumele zenzeke in terms of ukubhala, in terms of ukukhipha ama-record regarding into yomsebenzi eniwenzayo ukuthi-ke na kuyagcineka njengoba kunjalo futhi kuyenzeka ngendlela okuyiyona yona. So mfoka Hlatshwayo sibona njengamanje bekade uzothi nakade kugcotshwa noma kukhethwa uDeputy Mayor eNewcastle. So irole ithi iyiphi irole nidlalile njenge-ANC kuleso simo ngoba siyazi ukuthi official kwavotwa kwaze kubalwa kodwa nina nanibhekephi nathatha ziphi isinqumo futhi-ke ukuleader amakhansela e-ANC. Ngibonga msakazi. Cha, njenge-ANC sasinegama esasiliphethe elakhansela eUshendi. Kukhansela uShendi-ke kuyikhansela lapha eWard 25 u-Esco. Uzokhumbula-ke ukuthi umuntu okumele akhethwe abe uDeputy Mayor umuntu osuke e-Esco, shuthi esigungwini esibheka ukusebenza kwamasipala nsuku zonke okuthiwa i-Esco. So thina kusasiphethe igama elasheni ngebhadi-ke asiwinanga kodwa nje njengoWhip we-ANC into engayijabulela ukuthi ikhokasi e-ANC noma amakhansela e-ANC enza nje umsebenzi-ke omkhulu ukuthi athembeke uma sesivumelene enze lento esivumelene ngayo. Ya manje kulesimo-ke ngomkhulu wegama lokuthembeka kulesimo sokungathembeki kwamakhansela nabantu nje jikelele makuvotwa mhlambe niyanigweme kanjani leyo ukuthi imandate mayithi abanye baphuma eceleni uma nidila nayo nje kukhokasi nenze njani? Ngicabanga ukuthi into nje esemqoka kakhulu ukuthanda kuqala inhlangano yakho, into esemqoka. But two, sihlale ngasonke isikhathi kwikhokasi sivuselelana onembeza bethu ngoba-ke njalo uma usihlalo kumele uqinisekise ukuthi uyavuselela unembeza kuma-comrade noma kumaqabane.
ukuthi yini esibeke la and i-vision yethu nayo. So ilezi zinto ezisemqoka ukuthi-ke sizenze. Njengokhipha into esemqoka kumele ngiyenze ukuthi ngihlale ngivuselela onebheza bethu abezepolitiki. Families, la uma sibheka umasipala waseNewcastle kwahlala isikhathi eside ungena deputy mayor nani ningxenye kanje nge-ANC azange sinizwe nikhuluma. Bekwenziwa yini mhlambe beninaso i-standpoint senu njenge-ANC kuleso simo? Sibonga Msakazi. African National Congress ngaso sonke isikhathi ubeka abantu ikakhulukazi ezingeni esibulo ubeka abantu baseNewcastle phambili. Ekutheni singabi no deputy mayor for isikhathi eside. I think i-ANC kwenzile bekufanele ikwenze. We siwabhalile ama-motion sayi-raise even la ku-council size sikhulumisa izinto zokuthi-ke in the absence of umayor uyamdinga umuntu ozosalela. Kunezinto-ke ezinye bekumele zenzeke la kwakhanseleka khona i-trip yokuthi umayor aphume aye ngaphandle because ukungabi khona kwa-deputy mayor lokho kwakwenza ukuthi umkhandlu waseNewcastle kungasebenzeki kungabi nalo zinto. Okwakuyinto-ke bese ikhuluma kakhulu esikhathini esiningi nento esithi-ke nanakho siyenzakalile. And we are happy ukuthi sino-deputy mayor noma kungahambanga ngendlela yethu kodwa nje ANC izohlezi imele abantu isebenzela abantu ngaso sonke isikhathi. Maqeli sake sabona la emthobeni abendaba ekhulazeke ne-committee laka-COGTA joint committee kukhuluma national ne-province. Nina njenge-ANC uma kufika le committee noma kufika lento eyenzeka lapha kwathini kini kulezi zimo ezayikhulunywa lapha nina niphakathi emkhandlini ngoba yonke into uma ngabe ikhulunywa nomkhandi ngithanda ukuthi isungabhekile umuntu oyedwa unless wena uzosho otherwise. Iqiniso lithi okokuqala lezi zinto ezizayibuswa lapha akusikho ukuthi izinto nje eyithathelwa emoyeni, izinto eyibhaliwe phansi. Zikhona kwi-AG's report, zikhona futhi kuma-financial statement omkhandlu because kunento okuthiwa i-annual financial statement yizo zonke lezi zinto ezayibhalwe khona ngoba i-annual financial statement into efana njenge-bank statement yomuntu lapho khona okuvela yonke into and leya nto awukwazi ukuyifihla. But into emnandi hayi ukuthi lezi zinto nje zivela lapho, izinto esihlale sizisho even sihlangene singamakhansela shuthi kuma-council meeting ukuthi lezi zinto enzenzayo ezi-wrong ziyeke sizisho zonke lezi zinto ezayivela lapha izinto vele esazisho. Yabona nje okokuqala sihlale sikhala nje ngodaba oluthinta nje ama-bodyguard ukuthi ayi lento ama-bodyguard ubugebengu ngoba umthetho uthi uma uzoba ane-bodyguard kumele u-assesswe kwenziwe i-threat analysis kwenziwe anti-risk assessment but lapha nje akwenziwa. Yabona nje into ethusayo sasithuka nje sibone i-council elizogcotshwa but seline-bodyguard lifika vele seline-bodyguard kuyishwa nje lento. Uyabona-ke kulo nyaka ofile umkhandlu wethu uspente 99 million for ama-bodyguard. Uyacabanga ukuthi-ke izimo ezala Newcastle ngendlela ezimbi ngayo sinama-potholes asinamgwaqo ukuthi le mali le bengakuhle ukuthi siyisebenzise kulento esikhethelwe yona njengamakhansela. Nawe uyagada ukhona kulo 99 million. Cha lutho. Awugada. Lutho. So kanti ugada kanjani? Iqiniso lithi yiyo lento esishoyo ukuthi ngoba phela kumele ize kwi-council lento le kwi-council meeting sinikeze ukuthi cha nayi ukhansela othize bewunama-threat so uzomele agade sivume but lana nje akwenziwa lutho nje uvele umuntu nje agade nje yiyo-ke lento esihlale siyimisa-ke but okunye uningi yabona nje sihlale sithi-ke akuyokuthengwa i-plant kushuthi izinto zokusebenza imishini eyokusebenza but into ethusayo isithengiwe kodwa imali yokuyiqhasha futhi iyakhula. Uyabona nje u-65 million lo awujustifyeki ukuthi-ke akuqhamukaphi ngoba phela sesithengile why kungehli but kukhuphuke ngesivinini esikhulu. Yizo zonke izinto esihlale sizisho kwi-council ukuthi asikwazi ukuthenga imishini yokusebenza ama-grader ama-TLB kubuye futhi
imali lena-ke ingehli. Vuleni, uma ubuka la ngizothi mina niyingxenye yomkhaya. Bakunye beni ngiyacabanga ukuthi bakhona ku-ESCO naku-council inqumo ema-final decision ngathatha ku-council. Kodwa nibukeka ngathi kukhona la ningekho happy khona. Unraising these issues enikhala ngawo nakukhuluma ngo-65 million beplanta njalo njalo. Aniyifaki lezi zinto ku-council meeting ukuthi cha lokhu nalokhu akulungiseka kuhambe kahle. Msakazi, yabona uma uzokhuluma ngo-African National Congress, ekade bekhona ekubuseni kukahulumeni, bayayazi into ekumele bayenze nangesikhathi ekumele yenziwe ngaso. Izinto ey'fana nalezo oy'buzayo siyayireyisa kakhulu futhi. Uhlatshwayo la uveze enye into, asikhulumi ngento esiyithathele emoyeni, kepha sikhuluma ngento esuke ibhalwe phansi nangento esuke ireyisa. Ukwenza umzekelo nje, sinento ebesihlezi siyireyisa kakhulu nehlezi ireyizwa u-Auditor General ngendaba yama-water losses. Ukuthi-ke nalesi deal nento yama-water losses, cause la kuyimanje nje eNewcastle sinenkinga yokuthi-ke namanje uma ungathi uyehlela la yithi kunemizi enganamanzi. And u-AG kade wasesixwayisa ngaleyo nto uthi uyaphuma uya la emountain kunemizi engenamanzi. Uthi uyafika nje, so kulezo zinto ey'kanjalo u-ANC has been raising ama-issues afana nalawo. Maningi ama-issues esikade siwareyisa mayelana nokulawulwa komkhandlu waseNewcastle. Siyingxenye yawo impela kodwa izinto esiyireyizayo asilaleleki. Kuba ngazathi-ke masithi-ke nayo indlela ishona le bavele baphambane nathi. So okuyinto eyi-concern thina abantu baseNewcastle ayithi bavotela thina. Uma ngothatha ukubheka i-ANC iyona evotelwe kakhulu ngo-2021, yazi yaba nama-ward councillor awu-21. Ukukhomba ukuthi abantu baseNewcastle they still believe in African National Congress. Kodwa-ke ngokwenza kwale icagogwana bawuthatha umbuso babusa, kodwa ngendlela okuyiyo njengamanje abantu abahola umkhandlu singasho singananazi ukuthi bayahluleka. Abakhoni bayabafeyila abantu baseNewcastle. Uyaphuma uyahamba nje la, uma uphuma uhamba la emgwaqeni uzothola i-pothole. La ekhoneni la college kunama-pothole asabekayo. Manje zonke lezo zinto ziyinkinga and uthi uma uyireyisa ayinakekeleki. Hhayi ngoba mhlampe sithi-ke sifuna ukubukwa, si-concern, siyizakhamuzi zaseNewcastle, lezi zinto yithinta thina. Uma uphuma ungena ku-pothole nawe njengesakhamuzi yakuthinta. Ayikho indlela ekuthiwa iyakakhansela e-clean noma indlela ekuthiwa iyakasibanibani e-clean, zonke iy'ndlela ziyabheda. So bayahluleka. Manje maqile okunye okuvelayo la kuthiwa ayi vele leadership yakhona yafika vele umkhandlu ungenamali. Nina njenge-ANC nayibhubhisa imali baze bathi futhi nishiye nogesi ukweletwa. Manje angikwazi ube sithi niyakhala ngiyazi nje kunjani. Uthi umuntu osho njalo. Ngabona into emnandi ngokuba-ke i-ANC umuntu wehistory nje, uma-ke umuntu we-ANC, umuntu we-ANC. Angithi bayazi abantu baseNewcastle ukuthi uqala nje kokufakwa amatiyela eBlackbush kwaqala nge-ANC. eBlackbush ukubona into yamanzi ingena endlini kwenziwa i-ANC. Kumanje i-ANC le ake abathi-ke yashingenza ngalutho. Kumanje kune-project nje enkulu eyeza nge-ANC okuthiwa i-JBC. I-JBC ezoqeda ukungabi namanzi eBlackbush, ukuthi abantu bakhona babe nezindlu, ukuthi abantu baseBlackbush bathole imigwaqo. Yizo zonke izinto ezenziwa i-ANC. Angithi i-record alifihleki le-ANC. Yingakho sineManana Bridge ngoba kwenziwa i-ANC. Uyabona-ke into enye engifuna nje ukuyiveza la. Yabo kunomgwaqo lapha osemountain osuka kaSpecial uya umgwaqo oyetrack u-P483. Safaka i-tar road ende unawo wonke. As much as iwodi angaleso sikhathi yayingaphethwa nge-ANC, yayiphethwe i-IFP, kodwa ngoba kusasazi ukuthi akusilona ikhansela elidinga intuthuko kodwa umphakathi waseMdozo odinga intuthuko. Ingakho saqa nje isikundera esikhulu. Bathi kuningi okwenziwe i-ANC, ama-park kuningi, singabala uze kushonila okwenziwe i-ANC. Ugesi nani ukweleka? Ngifuna uphendule lo mbuzo. Ugesi noshiya ukweleka. Kuyiqiniso ukuthi-ke sokushiye ukweleta ngoba nje
kumanje isikweletu sakhona sithusa nje. So-ke ugesi sushiye ukukweletwa, kodwa-ke at least kwakhona imizamo eyenziwayo ukuthi-ke ikwehliswe isikweletu. But-ke into eyishwa kwayiwa emarediyweni kwathiwa isikweletu siphelile. Bheka nje amhlanje sikuwo R500 million namhlanje. So kusho ukuthi kanti so ezinye izinto lapha ezayivela lapha kule joint committee court akukhulunywa ngazo mhlambe ezinye nani nifisa ukuthi niveze mfoka mnisi ukuthi ezayikhulunywa lapha mhlambe nani nibuka ukuthi njenge-ANC ningakwazi ukuthi noma nithatha over ngeterminal naba ukuthi niyothatha nikwazi ukuyilungisa namanje uma kunendlela yokuthi nikwazi ukhuluma ngama-plant haya abanye babekhuluma ngama-VIP toilet njalo njalo kuthini ngoba futhi uhlala eBluebush mhlambe nawe uyawazi lama-VIP toilet afakwa uhepi. Msakazi, uyabona thina njengo-African National Congress kunezinye izinto ezizaziyo ukuthi-ke nalezi zinto lezi yisenhliziyweni yabantu baseNewcastle. One, umuntu akakaqali nje ngoku-outliner ukuthi-ke na i-mandate ka-local government is to provide basic service delivery, not to provide nge-security. Uyabona nje it's shocking. If I can tell you, we report that the siyifunda namhlanje. Namhlanje. Our VIP security at this point njengoba sikhuluma ukugadwa nje kwabahlonishwa sekungaphezulu ngo-150%. Sikhuluma kwikoti yokuqala. Mawukhuluma ngaleyo mali ukhuluma ngemali engaphezulu kuka-20 million. Engabe kuthiwa sikhonile ukuyolungisa iy'tradi zaseBlabosh. Engabe kuthiwa sikhonile ukuthatha abantu sibafakele ama-toilet eBlabosh. Engabe sikhulumisa izinto ey'ningi. Kodwa ngendlela okwenzeka ngayo asiyi-prioritize into ye-service delivery. ANC ngaphambilini yayi-prioritize into ye-service delivery. Uyabona ukhulumisa into yokuthi-ke na njengamanje uma ungathi uyahamba nje uhamba ngalo mgwaqo usuka lapha kaNtshangase uye kaMdakala uyodiva udive kube ngazathi-ke na kuyashada ngenxa yesimo semigwaqo esiyo. Even nale mgwaqo-ke le esithi u-African National Congress wayikhanda i-maintenance yakhona ayikho. Kufa yona leyo ngalazinda. So ziningi izinto esimuntu angayibala nezenza ukuthi-ke na uma umuntu waseNewcastle osoba ubone ukuthi u-African National Congress work and wasebenzela abantu. The current leadership ekhona njengamanje emkhandlwini waseNewcastle nasemajuba namaphethe ifeyile umphakathi waseNewcastle. Angeke size sikuhlonise lokho, iyawufeyila kakhulu. Izinto ey'lindelekile eziwundoqo, izinto ey'fana namanzi, izinto ey'fana nokulungiswa kwemigwaqo, zonke lezo zinto ayinakekelwa, izinto ey'thinta abantu ey'senhlizweni. Ukwenza nje umzekelo, African National Congress wakha nazo izindlu ey'laka amathubuzi. Kukhona ezinye izindlu ama-plans aqhubekayo njengamanje ey'seCharlestown zakhiwa u-ANC saqhubeka lezo zindlu. Nazo ezinye izindlu ey'khona ezila e-H39 izinto za-ANC zonke lezo. U-ANC wawune-plan yokuthi-ke na abantu bakithi uma ukhuluma ngendlu ukhuluma nge-right yomuntu, uthinta umuntu enhlizweni. So uma usuzoyeka lezo zinto ingaqhubeki ingaqhutshekiswa kuvele kukutshela ukuthi leyo muntu akanendaba nabantu. So yingakho sila sizokhuluma nabantu baseNewcastle ukuthi-ke na nazi izinto kade y'raise-wa u-ANC namanje futhi usamile kuzo usazoyimela nanoma ngakuthiwa sekusele ikhansela elilodwa. But angeke size sihlonise ekuthenini-ke noma sikhulumela abantu senze izinto sizenzela abantu. Maqelile okunye engifuna sikubheka kukhona into ekuyavela emthombeni abendaba la njengako nje ukuthi kunomphathi lapha ngapha sisika supply chain ongekho qualified ngokwenele. So use-act isikhathi eside niphakathi nalo emkhandleni naku ka-corporate khona ngagcina nengozi ethize ngazi noma mhlambe sekhona yena osabambile nina njengo-ANC kulezo emhlangano kaningi sixoxa udaba oluthinta umqondisi womnyango aka-SCM. Inkinga-ke alolu daba lolu akanawo ama-qualification, awekho ngempela futhi.
zonke izinto okufanele abe nazo. Unga-check-a bonke o-director bamasipala, akekho onganayo i-degree, yena une-diploma. Yena yedwa nje, akuhluke yena yedwa. And yiyo-ke yingakho asigcinanga nje okuyi-raise nje emhlanganweni, sabhala incwadi, sabhala even u-MEC akakhotha. Kodwa asilindelanga lutho-ke ku-MEC ngoba izinto uyibuka ngeso lenhlangano, hhayi ngeso elokusebenza. But lo daba kudala silisho. Uyabona nje enye into, u-AG lento ekuqeda ngisho la. Kunomunye futhi beku-director owaka-government support back services. Use-acthe iminyaka emithathu, if I'm not mistaken. And umthetho ucaca phansi. Umuntu u-actha 3 months bese aya extended over 6 months. Usegcinile kumele uba rotates, but lo use-acthe 3 years. Bakuyishwa nje esiqala ukubona ngoba siyazisho lezi ukuthi lento le izosikhandela Arrogance of numbers. So kusho ukuthi into enilimazayo wona mfowamnisi yinamba. Arrogance of numbers. Angazi umuntu I was laughing with uMakele sifunda i-report ka-AG. There are new findings. The old one ama-findings adila no SCM bawalungisile kodwa uyabona mawuzothi ingane iyeke ukwenza lokho ekuyeke bese iqhamuka nezindlela ezintsha zokwenza. Ama-findings literally ayesho njalo. U-AG ukhuzile lokhu awalandelwa ama-supply chain processes. Engalandelwa ama-supply chain processes kwabuya ama-findings amasha regarding u-supply chain, which means bacinga iy'ndlela ezintsha zokumanyuva when it comes to kuleyo nto leyo. So nje into ethi ayibe kanjalo msakazi iyishwa ukuthi yenzakalela abantu baseNyukhasela and lokho kuba deprive service delivery. Okwangempela futhi ukwenza umzekelo nje angiye ekudeni manje nje ngoDisemba bekufakwa uDisemba noJanuary bekufakwa ama-ward athile efaka inkwalo. Those wards ukungahlonizi nje kufakwa ama-ward eNkatha wonke. Ama-ward African National Congress akukho ngisho nelilodwa i-ward ekuthiwa nali lifakiwe inkwalo. Umakhelwane mawuthi uyabheka uhlale ward 15, uhlale ward 17, ward 16, ward 18 inquiry ingena left and right. Lokho izakhamuzi ziyakubona ziyakubuka and bayibuka nje intuthuko bayibuka lapha kamakhelwane. Okwenza-ke ukutshengise nje msakazi ukuthi kena ubuholi obukhona njengamanje akubacabangeli abantu baseNyukhasela, instead buyicabangela bona bodwa, abukho nje kubantu baseNyukhasela, bayizele ngey'nhloso zabo ezinye okungasiwo ukuprovide i-service delivery nokunakekela abantu baseNyukhasela. Lokho kwenza-ke kube nzima kumuntu abantu baseNyukhasela basenhlizweni kuyena. Bukeda before nje singena bukeda yabo ngo-2022 kwakhona ama-Salga Games la imidlalo ebakhona ngoDisemba. Uzothola isimanga imakhini omithende mabeliqhasha ngo-900,000 ithende njani elu-900,000. I-radio i-sound system yayibiza u-2.7 million. I-sound system enjani even FNB Stadium ayikaze yike iqhashe i-sound system ngo-2.7 million. Ishwa nje uyabona nje ukuthi kuzele ukuganga kanye ukudila ngezinto ezithinta ngqo umphakathi ngoba thina si-expect ukuthi abantu bathola amanzi, si-expect ukuthi abantu balungisele imigwaqo, si-expect ukuthi abantu baklinelwe amadonga ngesilungu ama-trenches, but akwenze konke lokho. And uyabona ukuthi eSouth Africa sesophila-ke ama-floods, but amadonga ethu awaklinwa and siyazi ukuthi lento inomthelela omubi kanjani kodwa sincamela ukuqhasha i-radio ngo-2.7 million. Ya siyakuzwa mlele ekhaya Lead Radio silana ke khoma ke la education center tuzana namajuba TVET College CPTA section 2 Lead Radio ke la siyakhona lapha ku page la Facebook kanti futhi ke sikhona la ku Qobo Radio online ake sinikeze nangu producer wami la to beka amabili amathathu la kwezokuxhumana naye uthi uthini. No ebengifuna ukusho Mthofi ukuthi la abanye they want to fakaza ukuthi bafone nani please
if umuntu efuna ukufona can use inumber le engibhalile ukuthi bafone WhatsApp, because if ufona manje iyaphazamiseka i-video la. So please, if kuwukuthi ufuna ukufona, sebenzisa i-WhatsApp number u-081 790 3497, 081 790 3497. Siyakwazi-ke ukuthi lapho bese siphendula bese uyangena la emoyeni uzwakala ukuthi uthini. Kodwa-ke ngifuna ukuthi nje ngithathe abambalwa la ngoba bakhona nala ephejini. uMadzure Dube Mdu uyangibalekela sekuvela uPromise Mngomezulu uthi ANC paid Eskom in full, I'm willing to share proof. Omunye nje ufuna ukuthi afone, ufuna ukuthi ucela ukuthi sivule ingcingo. Nangokumdu uthi uzofuna ukuthi uANC uwashintshe lamakhansela awo ahlula ukunakekela umphakathi lo awuholayo. Angazi ke noma usho lamakhansela lawa ala e-studio yini, but usho kanjalo uMdu. Usilindile Ayanda Maswazi Nkosi Kunene uthi ANC IFP kuyafana nje. Angithathe lo kugcina because baningi. uInjiki Kaziya uthi ngeke umsakazi abuye ANC waphatha 30 years eNewcastle but konke akwenza ngizomthola nje manje ngixolele kumove fast la. So okay, ya konke akwenza kubolile. Buka umgwaqo wasezama neminye imigwaqo ka-ANC. Ya bakhona nabanye sobuye esibone manje inkinga ukuthi screen la siyagijima mangabe uthi uyamove. So okunye nje but ungaqhubeka. So ukuthi ufuna ukufona nje uthi 081 790 3497 only via WhatsApp, because makuyikholi kuzophazamisa i-live. Ake sibeze kulama comment ekade wafunda ukuthi bona njenge-ANC caucus bathini kulesimo lesi esibekwa abantu nabo bebala nemigwaqo ngasezama. Abanye bathi ANC siphathe 30 years kumasipala, kodwa angazi, kodwa ake niphendule kodwa. Kungamampunge-ke lokho nje kungamampunge. ANC ayiphatha u-30 years. ANC yaphatha ngo-1996 yaphuma ngo-2000 yabuya ngo-2009 until ku-2016. Yabona-ke msakazi into esingayibhala ezenziwa ANC ngasekuseni sibala nje. Ukuqala nje kwabantu baseNewcastle ukubona Apollo bayibone nge-ANC nje Apollo. Uyabona-ke ANC ngendlela ayine-plan ngayo, sabona ukuthi-ke abantu eNewcastle ayagcwala, ingakho kusahlala savumelana ukuthi-ke asikhande ezinye iy'toro ukuthi sinike ama-developers ukuthi enze iy'toro ezinye. Ingakho sine-Newcastle Corner, ingakho sino-Teku Plaza, ngoba akuyi-intervention yethu, ingakho sine-Newcastle Mall. Yabona-ke msakazi ngingabala uze kushonilanga, ingakho namhlanje uhamba ku-Allen Street uvulekile namhlanje. Ngingabala uze kushonilanga, ingakho uma usuka ku-Asiphephe sinomgwaqo hamba nga-2, ingakho sineManana Bridge, ingakho sinovisi Park, but abakhona-ke abawa-maintain ama-package, ingakho sino-Simon Msibi Park, because izo zonke izinto ezenziwa i-ANC. Uyabona-ke mina msakazi ngihlala ase-Blaaubosch, ngangakaze ngicabange ukuthi eBlaaubosch kube khona amanzi. Angithi amanzi aqale ukufakwa-ke e-ANC eBlaaubosch, ingakho namhlanje kunamatha. Yeka-ke ukuthi our maintain aseyaphela, but izinto ezazenziwa-ke i-ANC. Uyabona nje siwumkhandlu sesihlula nje ukwenza into nje elula kunazonke. As much as-ke sazi ukuthi umgwaqo awe-province, but sihlula nje ukufaka i-robot eTheku Plaza. Cabanga into nje elula kanjani, because abantu lapha akuhambe ama-weekend ukuthi wenze i-MOU ufake i-robot, but kusihlula even into encane i-robot.
So akukho okuhle okwenzakalayo. Into enhle abayenzayo ukuncintsha amakhansela e-ANC intuthuko. Ingakho umfowethu la ewufani ezasho ukuthi yabona-ke uya e-Ward 16 kwenziwa i-regraveling, uya e-Ward 11 kwenziwa i-regraveling. Wonke amawadi alidwa i-ANC asiyitholi intuthuko. Yabo uma ngiqala ukuyifunda lento ku-amajuba eyethu ukuthi amakhansela e-ANC angeke ayinuke intuthuko, angithi amanga until ngiyibone practical lento ukuthi ngempela ekuyenzeka. So akusilona akuqinisa ukuthi i-ANC ayenza ngalutho sithi iyaphatha, although singabantu abakhona amaphutha, but amaphutha ayihambisana nalentuthuko. Ingakho namhlanje enebhilidi i-Dubai elibizwa i-Dubai through ANC, because we understood ukuthi ukukhula komkhandlu wethu usho-ke ukukhula kokusebenza, kusho ukuthi wonke umuntu uzomele athole ispace esikahle esokusebenza. Kunjani ukuthembana kini amakhansela? Ngiyangizwa ukuthi khona amakhansela engasawathembi kahle kahle, osekunzima nokwathumela nakweminye imikhandlu, ikhona into enjani? Yingakho-ke umsakazi uma ngiqala la ukukhuluma ngithe ngenkathi siyovotela uDeputy Mayor, ayikho into eyayiyinhle njengokubona amakhansela e-ANC ebambisene futhi enza into efanele. Ngihleli lana nje na-ke bemsakazi ngingakutshela ukuthi nje ngiyawathemba wonke amakhansela ami e-ANC. Kukhona nje amanye ANC ashiya, amanye asenza amasipala manje, amanye asebenza kweminye imikhandlu engaphandle, nani wathemba futhi kanjalo. Abona-ke msakazi, into engithandayo ubuza umbuzo owe-corruption. Yabo nje umbuzo ubuza uyi-corruption on its own, because umuntu uyambribe ukuthi aresign ngoba oqala ibribe nje iyicala. Uje futhi ukwenza lokho awusapho uyamchasha lapha amasipala. Okuganga nje ngoba zingakhi ingane esi-apply kamasipala zingaqashwa, hayi uprioritize amakhansela e-ANC. Okusho nje ukuganga nje into abayazi kahle abantu abasiphethe ukuganga. Ingakho nje umuntu uyamresignisa uyamqhasha. Ya ke sidena uprofessor wami la khona ufuna ukuthatha. Ya ilitredo umsakazo omkhulu sila eMajuba center, bathi education center eduzane ne-CPT Majuba TVET College. No, bengithi indaba le ayishoyo e-bribery bengifisa ukuthi a-expand, because ngake ngayizwa but kwamahemihemi ukuthi khona okwaba khona into kanjalo, but ubani lo laphaya mhlawumbe ube-leadership okamasipala mhlawumbe ubribe abantu, ngabe ukhona umuntu okuthiwa umsolwa kulokho? Uyabona-ke into eyinkinga-ke aludaba producer ukuthi-ke lizoya enkantolo uma usho-ke igama lomuntu, kodwa into eyiqiniso we all know ukuthi phela-ke nakho phela amaphoyisa alikho into elula njengokuliphenya udaba, ngoba uya kulamakhansela aresign and uzothola ukuthi okay ayilimali. Uyabona nje elinye nje amakhansela lapha, amanye amakhansela imali yabo ayisinqinile awapha nje o-5,000 ngendlela eyayiningi ngakhona. So ingakho ngithi-ke odaba uyatraceka ngoba yayingena kuma-account. Ya angazi noma khona umsakazi umuntu athi ukucindezela ngiyacizile. Kuyishwa ukuthi-ke la kukhona umuntu ohlala eBlabush ongawuboni okuwumsebenzi we-ANC. During ANC iqhamuke ne-project. I-project enkulu ezoshintsha iy'mpilo zabantu baseBlabush esiyibiza ngo-JBC. There is a project eyenzakalayo njengalaphayana, inemali enkulu. It's a 9 or 10 years project. Okhulumisa into yokuthi eBlabush uzoyishintsha, uyayi-urbanize, ufake ingqalasizinda yamanzi, ufake ingqalasizinda yesuwa, ubuye ufake ama-storm water pipes, ubuye futhi khona eBlabush uyabuya futhi wenza imigwaqo. Kuneminye imigwaqo ezobathathu bese uyabuya eminingi uyayiregravela, bese uyabuya ukuthi ngokwesidingo somuntu uyaqualify yini ukuthi athole i-RDP. Angikwazi ukuthi lokho abantu abangakuboni okwenziwa u-ANC okuhle okungako ikona kuyikuphi.
Thina-ke nje mina kuyishwa ke ake ngikusho ngokuvela. Angikhulumeli-ke mina ngedwa nezakhamuzi zase-Ward 15 lezase-Newcastle namaphethelo. Since ngaba yikhansela 2021 umpompi nje walapha kaMnisi amanzi awaphumi. Ekuyinto engingayazi. Ngiqala ukuyibona manje ngoba sengiyikhansela leadership ekhona njengamanje. As-prioritize iy'dingo zabantu base-Newcastle. But instead ba-prioritize enye into ezofika ikunikeza ukuthi kukhona nje ake ngidlule la kule. Umsakazi uke wakhulumisa into yesikweletu saka-Eskom owawukweletu ANC. You know the plan yokuthi kukhokhe leso sikweletu, it was for ANC. The ANC came up with a plan. This is how we're going to pay Eskom. And that plan, the leadership ekhona yafika yalandela zonke izinto ze-ANC. If I can ask you, noma imuphi umuntu okhona ohleli la, abake basinike into entsha nje abathi-ke nalesi iqaleleyo ngaphansi. Cause izinto ey'ningi ey'khona la, those ama-plans e-ANC, they implementing ama-plans. Naku manje bangathi bayasiza umphakathi ukuthi ubhalise izindlu zabo kube nomuntu ukuze bakwazi. So into enhle leyo ngoba ngibona ngabe kuyagcwala abantu bajabule kodwa angazi yiyo into engicabanga ukuthi-ke into leyo fanele ishayele ihlombe uma kunenjalo ngazi. Asiphendule msakazi. Uhlelo oluhle. Bathi inkinga iqala esekutheni kwi-council meeting bafika bathi bafuna ukudayisa isikweletu. Angithi abantu base osizweni nasemadadeni bakweleta umasipala more than 2 billion. Bafuna ukusidayisa isikweletu bebakusidayisela umuntu. Usho ukuthini leyo nto? Kusho ukuthi umuntu usene-right yokudla indlu yakho uma ungakhokhi. And njenge-ANC sayivimba leyo nto. Namanje i-question ithi sifuna ukuthi abantu bakhokhe noma sifuna amatayitela. Iqiniso ukuthi siyafisa njengamakhansela sonke lapho siyavumelana ukuthi ama-rates angakhokhe because awukho umkhandlu ongakhona ukusurvive without ama-rates. But inkinga-ke ngoba uthi unika abantu amatayitela, umuntu still lent isazoqhubeka ngoba shuthi sizobhalisa itayitela ngokuthi ongasebenzi. And sesizakele kanjani ngoba shuthi ngeke siwathola ama-rates because uma mina ngisebenza ukuthi angiyibhalisi itayitela but hamba namnisi ngoba awusebenzi uyobhalisa itayitela. So still inkinga isazoba khona. But ukuze ilungiseke le nkinga le faka ama-services ubona ukuthi abantu ngeke bakhokhe. Abantu bazokhokha provided ufaka ama-services. But nina le nto yenzakalayo ukusiza abantu abantu begcwala beyishayela ihlombe njenga-ANC anizwa. Cha, babasho ngiphinde futhi akukho wrong ukunikeza abantu amatayitela. But indlela ngoba inhloso angithi ngisho ukuthi inhloso ufuna ukuthi abantu bakhokhe ama-rates. It's fine. But inkinga izothi-ke sizonika umuntu itayitelo ongasebenzi thina sisebenzayo singayibhalisi. So shuthi inkinga will still continue to persist. Right, ngifuna ukuqala kulolu daba lolu olukhulumayo Mr. Hlatshwayo. Ngifuna siye edolobheni njengamanje because edolobheni kune-issue yokukhokhwa kwama-rates. Abahlali bakhona bakhala ukuthi ama-rate akhona abawa-afford, if I can put it that way. Sebeze baba nemizamo ethize abayizamayo ukuthi ku-addresseke lolu daba lelo. Ngifisa ukuza ukuthi iposition yenu njengane-ANC eNewcastle kulolo daba lolo mhlawumbe nithi umasipala kumele wenze njani because abantu indlela abayi-addressa ngayo bahlala edrobheni bayakhala and bathi abasa-afford, bathi bebe-compare nezinye iy'ndawo bathi hayi sekuyabiza kakhulu. So ngifisa ukuthi sidlule kuleyo okokuqala bese sibuya endabeni yamanzi ukuthi recently sekukhona i-issue yamanzi ukuthi amanzi akusafani nakuqala ukuthi amanzi ahlale ekhona sekunokusweleka kwawo. So sizwile kona ukuthi kukhona ama-plan enziwayo in order to fix that problem. But nina, what is your position kulokho? Ngicebisa nithini bese ukuthi okugcina kade kunomhlangano womphakathi lapha ya elist ngeviki elidlule
and one of i-issue ekade ivela udaba lwama-toilet, ama-toilet lawa umgodi lawa kuthiwa ama-VIP, and okuvelile ukuthi abantu bakhala ngokuthi isevisi le ukuthi ama-toilet bathi ayagcwala sheshe agcwale mese kufanele ukuthi adonswe mese kufanele ukuthi adonswe uthole ukuthi akwenzeki mhlawumbe ngendlela, mhlawumbe kuthatha isikhathi, omunye uze wathi esekungamore than a year lingadonswa. How does umasipala work on ukwenza sure ukuthi lawo ma-issues lawa njalo, because a-critical abaluleke kakhulu kumuntu ohlala elokishini, ukuthi abakwazi ukuthi basizakale abantu lapho ukuze sizokwazi ukuthi sisho sithi i-service le edingakala elokishini bayithola. Ngicela nje uqale kodwa laphaya edrobheni because lubaluleke kakhulu lolu lasedrobheni, indaba eshisayo njengamanje. Right. Siyabonga msakazi. Mhlawumbe umuntu akaqale nje ngokuveza kakhulu kwizakhamuzi zase-West la esithi khona kusedolobheni khona, azwakalisa ukuzwelana nazo kakhulu ngesimo ababhekene nazo. Kodwa mhlawumbe umuntu uzofisa ukuyicacisa ukuthi-ke nalesikhathi befika emkhandlwini waseNewcastle bekhala ngokuthi ama-rates ayabiza and ama-rates abiza kakhulu. ANC caucus yahlala phansi yabuka yazwelana nabo iziphi indlela esinga-assista ngazo abantu base-West ngento yama-rates lawa abiza kakhulu. Yase yaba into yaba ukuthi ku-ANC kukhona lento esithi-ke nakamasipala ukhokhela i-availability. ANC kwaba wabanye wabantu abathi-ke let's scrap into yokukhokhela noma umasipala akayikhansele into yokukhokhela i-availability, instead umuntu akakhokhela into ayisebenzisile. Ingoba sasizwelana nabo abantu bakithi abakhokha. Mnisi khona engathi sinaye la emoyeni. Sawubona sikwamukele sikubele litrelo. Hayi siyaphila mfethu. Ubani esikhuluma naye kuphi mfethu? Lungise emanzana mfethu. Ake sinike abafethu la mhlawumbe bayakuzwa, ngiyacabanga uzokwazi ukuthi uphenduleke nangumfo kaMnisi uzokuphendula, awubuze mfethu noma uPaul. Siyaphila mayese njani? Webhuti ake sibanike ithuba ungakahambi nje baphendule. Siyabonga msakazi. Cebisa kuyishwa nje ukuthi-ke endaweni yasemanzana ngaphansi kwesigceme se-Ward 30 ukuthi-ke ni-experience into ethi ayifane naleyo. Mhlawumbe umfo kaMhayisa ke simbuyise la, sikubuyisa ngendlela okuyiyona yona. Sithe masikhuluma la sakuveza sathi iphepha lake laveza ngelinye ilanga khona itema abalisebenzisayo mabethi kudibheze endulo noma bethi umkhumiso omncane unelinto ndolo, abanye abantu ngeke baze bayithole i-service delivery.
inkathi esho leyo nto mfethu. Ama-councillors e-ANC atshelwa kahle ukuthi-ke intuthuko ngeke nize niyibone niyoyinuka. Sitshelwa leyo nto leyo. Ikhansela le-ANC elise-Ward 30. Izinto manje ezenzakalayo njengamanje ngoba ulapha e-Ward 30 kukhona umakhelwane wakho u-Ward 33. Inquiry bingena left and right. Besibuka. Even kwayimina la experience the very same problem. Inquiry asiyithuli masamba siyofuna inquiry kuthiwa sambe sekunumber 1 siyocela inquiry. Ufike kunumber 1 inquiry ungayitholi ingene kumakhelwane wakho wonke amakhansela enkathi anayo inquiry. Secondly, uku-addressa nokuthi kena into yasemanzana siyinakile and siyayikhulumisa. Ikhona into ethi kena ANC kade ekhulumisa into ku-council I think unyaka ofile. Ekhulumisa into yokuthi kune-development ezayo ekumele ibe i-urban renewal ezokhulumisa iy'ndawo zonke zamakhosi including u-Ward 30. ANC wathi kena asifake nayo indawo yaseJakalasi ingasali yona yodwa ngoba ukusala kwayo yona yodwa izoba yinto engezi ukukhanda isithombe esihle. So ngamanye amazwi sithi kena kukhona okwenzakalayo nesikuphushayo njengo-ANC advocating into yabantu baseNewcastle. Ikhona-ke leyo nto African National Congress uyiphushile ukuthi akube nentuthuko edidiyelwe le esiyikhulumisa eBlabosh, ukhulumisa into yamanzi, ukhulumisa into yesuwa, ukhulumisa into yezindlu, ukhulumisa into yomgwaqo, ukhulumisa zonke lezo zinto lezo. Yeah, mfaka Mvuleni ake simnike unelisekile futhi bakuphendulile. Ngicabanga ukuthi sokwazi nokunika nabanye ithuba. Unelisekile ngithi. Okay, futhi mhlawumbe sesinikeza nje nangu maqila athi janti bese sikwazi ukuthi sithathe nabanye futhi. Yabona-ke umfowethu uthi e-Ward 30 akukaze kwenzeke lutho. Kuyishwa-ke nje ukukhuluma into engasiyiqiniso futhi ukhulume ulalela abantu abaningi. Angithi kunezindlu emanzana. Imanzana ise-Ward 30. But two, uhulumeni omkhulu national uze ne-project okuthiwa iBuhlebezwe. iBuhlebezwe project. Ezofuna ukulungisa yonke imigwaqo yalapho, ezolungisa ukuthi niflash, ezolungisa ukuthi nithole izindlu. Akusilona akiqinisa ukuthi alikwenze lutho. But two, njengamakhansela e-ANC sasilapho emasimini. Simlalela ukuthi-ke yini lezi zinto enikhala ngazo. Yabo siyayazi into-ke yomgwaqo wakhona, but immediately siqeda lapho saya kuma-officials akamasipala basitshela ukuthi asokhuluma no-number 1. Imagine awuba thina so government uyotshela omunye ugovernment ukuthi ngilungise kanti thina siyaqonda ukuthi angithi akuhulumeni uhlukene igaba ezintathu, khona i-state, khona government, khona i-judiciary. But-ke kumele si-reporte kwi-state ngoba i-state okumele si-implemente. But-ke in our case sitshela ukuthi aso-reporta kwelinye i-council na uyi-council. Iqala lapho-ke inkinga ngoba thina sazi ukuthi into kumele si-report ku-municipal manager idile alolu daba. Ngoba i-council ukuthi li-reporte inkinga zomphakathi, hayi ukuthi si-reporte kwelinye i-council. Iqala lapho inkinga akumasipala waseNewcastle. Kodwa akusiyiqiniso ukuthi akwenze lutho e-Ward 30, but two, likhona iplan lokulungisa isimo sase-Ward 30. Ingakho sesi-approvile even kwi-council meeting ukuthi kwenziwe i-project ye-urban renewal ukuthi iqalwe phansi sonke isimo saseyindawo sasemndozo included imanzana. Yeah, akesinena producer. No, bengithi asiqedele lawo ama-questions lawaya bese sifaka ama-comment okugcina because khona ama-comment okugcina la bese siyagoqa. So ngicela siqedele nje bosachaza ngendaba yama-rate lapha edrobheni ngicela sibuyele lapho. Msakazi
mhlawumbe umuntu ngokuyinqamula nje imfishane. Izakhamuzi zaseNewcastle eJobeni u-African National Congress uyazwelana nazo kakhulu. Yingakho African National Congress ikhona le mali le uma ngabe uhlala edolobheni le esiyibiza nge-availability ukuthi ikhona nje ingqalazizinda lapho. You pay for that. You pay ukuthi kunepipe lamanzi elikhona elidlula kwakho isuka la. Then African National Congress ngokucabangela nanokuzwa izikhalo ezivela kubantu baseNewcastle. Wathi kena ukuze sizame ukulekelela nokumithana nabo bakhona ukuloku besikhokheleni. U-ANC wathi kena asikhanseleni lento le availability. Umuntu akhokhele into ayisebenzisile. Ileyo nto leyo African National Congress into aqhamuka nayo esincomo. Engafike ibe nomehluko omkhulu kumuntu okhokha u-4,000 rand ingehla mhlawumbe iziyo ku-2.8 noma ku-2.5. Right, udaba lwama-toilet namanzi sigoqeni nje lona bese siyakuma-comment. Bayimsakazi ngizongena okudabeni oluthinta ama-toilet akumiso uzongena kule namanzi. Ingakho nje ngeviki eliphelile besenza adjustment budget ukubuyekezwa kwe-budget. Enye into esiyishilo sithe sicela ukuthi libukwe kahle lo daba lolu elokuthi abantu baseBlaubush abadonsela ama-toilet. Yabona msazi uyiqiniso abadonsela. Kodwa uzokhumbula ukuthi ngesikhathi se-ANC every month abantu ke ebedonsela. But now abasadonsela at all. So ingakho-ke njenge-ANC sisukumile kwi-council meeting sathi akuthathwe enye imali ukuze-ke sizokwazi ukuthi kuyodonswa ama-toilet aseBlaubush. Because i-danger alento lena ngoba sesike sayibona abantu ngelilanga bazothatha le ayoyithela emzini wamakhansela kanti isimo ebesingasivimba ngokuthi siyeke ukugada amakhansela sithathe imali ukugada amakhansela siyodonsa ngayo ipi. Kulamanzi yazi kuyishwa nje ukuthi our former minister uBaba Macingwane esaseka water and sanitation wasilula isandla sakhe sibuyelele eNewcastle ukuthi Newcastle ngifuna ukunisiza ngizongenelela ngento yokulekelela ngamanzi ngoba ngiyabona ukuthi into yamanzi iyicrisis efuna umhlangano ne-current leadership ekhona njengamanje but deliberately so they ran away abakaze bawu-honorisha lowo mhlangano up until azafike ekugcineni athi ayisengi-right bengithi ngizonilekelela ngendaba yamanzi ekuthenini ke nasikwazi ukuphuma la kule nto le ekhona yokuthi ke nabantu bangathola amanzi. Ngeke kuze ungitshele kumuntu osoba nocabangela abantu baseNewcastle umuntu eza nosizo ethi uzokusiza bese uvele uthi ke naloyo muntu uzovela abaleka wayezolamukela ngezandla zombili. Yingakho siloku sikuveza msakazi nabalaleli emakhaya ukuthi ubuholi obukhona njengamanje indlela obufele ngayo abantu baseNewcastle abantu hayi ukuthi ke nababoni bayabona babafailile abantu nonetheless ezinye zezinto we advocating for ukukhulumisa into yamanzi. There is into ekhona njengamanje ekhulumisa ukuthi ke nakulungiswa amandla aseNewcastle. ANC was in full support of leyo nto leyo. Kunemanje ekhona ezoza la eNewcastle ezolungisa into yamanzi. La sithi khona yonke into ethinta ingqalazizinda yamanzi aseNewcastle kumele ilungiswe abantu baseNewcastle abathola amanzi because phela yabona amanzi akekho umuntu ongaphila without amanzi. I-service edingwa nanoma ubani. Sila manje siyaphuza nje siphuza amanzi umuntu osekhaya ongenawo amanzi sithi akaphuze. Enye into ke ekhanda yonke le problem yokuthi ke nasibe nenkinga yamanzi. Yabona lento yama-water tank kunabantu deliberately so abenza sure ukuthi kena amanzi eNewcastle angeke sizosathola ngoba kumele kusebenza ama-water tankers wabo. So leyanto leyana it's a crisis kubantu baseNewcastle because manje uma ungathi uyabheka kunama-water tank ayasebenza la eNewcastle. Ama-water tank osibani abakhona futhi khona la eNewcastle umuntu othi uswisha abantu baseNewcastle amanzi
ngoba uyazi ukuthi wena ufuna ukwenza ibhizinisi, uthathe lawo ma-water tank uzokwazi ukuba deliver, uzokwazi ukuthatha imali yamasipala instead of fixing the problem ekhona on the ground. You can't tell me ukuthi-ke na ithangi leli lapha phezulu, what is it called, is leli lapha phezulu e-top rank, lela thangi leliyana alisebenzi, alikhona ukusevisa abantu baseNewcastle. Mawuthi uyabheka iproblem yakhona, it's not a big thing. Estimations ayekhona athi-ke na ngo-1 million wawungayilungisa labantu abase-top rank nalaba abase-mountain kulunge i-issue yamanzi akhona. Kuyichile-ke lokuthi umuntu ohlala e-long home uphuma nebhakede ahamba ayokha amanzi, ngalowo mzuzu lo muntu uyawakhokhela ama-services every month. Yingakho sithi abantu abasiphethe njengamanje nalaba abanikazi bama-water tankers abababiza ngama-mafias, ama-water tank, yibo laba basikhandela le problem. Kodwa uma ungayi-check-a kahle uzoyithola ukuthi ihambe idry ibuye khona la ngaphakathi emsakazo. Ake sizoproducer sizokwazi ukukhokha. Yeah, ile trader mthofu sekete samba naye-ke umfokamzelimu umhleli. Right, siyabonga kakhulu. No, siyabonga abalaleli bayaphawula. Ngesibaqede bonke kodwa sothatha abanye. Nangu udlula bethithiza uthi sobulawa yikona nje ukubabaza. Kube khona uLungisani Zungu uthi Team Sugar kumele iwini. Angazi ngoba sikhuluma namhlanje ngenye indaba kodwa nangu uyaphakamisa naye. Nangu sibonelo siphephelo Zondo uthi ANC was better than the current leadership of municipality. Bese kuthi lapha uThabile Phosha uthi Ward 15 kulokwa party ANC asikaze siyibone intuthuko kusaphethe wona futhi umeya we-ANC ayikho lento yini. I think la statement asilunganga kahle mangathi ngiyasifunda. Bese kuba khona uKenneth Mr Shenge Buthelezi uthi comrade Hayise Maqili uyayibeka mholi elinye lamakhansela linikwe imigwaqo lapha ku Ward 10 licampaigna ngawo liappoint ama subcontractor ikhansela solibopha lizoboshwa ke ikhansela ngoba linika iproject bese licampaigna ngakho. Bese kuthi uSibuma Hayise uthi I vote for this really and only fools will. Bese kuleko khuzwayo bese sizothatha ukugcina uthi nina nabaxoki ngathi nizalwa umuntu oyedwa indlela enenza ngayo uSabelo Ntsele uthi amanga yiyo angivale ngeke ngisafika kubona bonke kodwa I think you get a feeling ukuthi la kuma comment kukhona ukuphikisana indlela abantu ababona ngayo la Newcastle. Sengizobuyela kuwena Mthofi because sino 1 minute bese kubuthi siyayigoqa because 1 minute to 6 much. Ngicabanga ukuthi baba vele fanele sigoqa abafethu mhlambe singabanika nje amazwi abo each ngicabanga ukuthi ukugcina nokubeka nje abafisa ukubeka bese sikwazi ukuthi sigoqa. Into emnandi angithi-ke alezinto esiyishoyo ayifihlwanga ngithi. Ungaya nje ku-AG's report ungawa-check-a ama-financial statement akusiyo ukuthi into efihliwe ukuthi into esiyikhandayo le. It's a pity nje ukuthi kukhona amakhansela aphawulayo ngalodaba. Yabo uma-ke akuphikisa into emnandi angithi kumele uphikise ubeko kwakho. Angithi thina yingakho thina sisho ukuthi hamba uye ku-AG's report, hamba uye kwi-financial statement, lezi zinto uzoyithola khona. Hayi ukuthi izinto esiyikhandayo lezi zinto ey'bhalwe phansi. Bemsakazi nje sengivala ngibonge ngithuba engisinike lona ukuthi sizocacisa njengokhongolose ngoba usemqoka ukuthi-ke abantu iqiniso-ke kebalazi because uma sizolalela isitori esisodwa njalo sizozeke sicabanga ukuthi-ke siyiqiniso kodwa nje lento eyayibhalwe uMajuba eyethu iyiqiniso ukuthi amakhansela ANC ngeke ayithole intuthuko asayithiyorizing manje isiyenzeke impela. Baba Nomsakazi umuntu uthi akabonga ithuba elisiphe lona. Uyabo abantu abasizonile asizange ukuzoyidefenda la sizocacisela abantu ukuthi kwenzakalani. Intuthuko siyithola njengoba ngishilo kuthiwa kudibheza induna kuphela.
and abantu abasuke besho lawo magama lawo abaku-leadership njengamanje bakutshela ukuthi kudepresent ntoni. And kubantu baseNewcastle uma bengabonanga ukuthi inkathi ifeyile kangakanani abasophinde babone, hhayi ngoba mhlawumbe sithi-kena sizobacofa kuphela, sikhuluma ngezinto ey'bhalwe phansi, sikhuluma ngezinto ey'practical ezenzakalayo. African National Congress wenza kangcono ukudlula labantu abakhona njengamanje. Abantu baseNewcastle abebeyithembile i-ANC. ANC iwina amawadi amakhulu amaningi la eNewcastle. Kodwa-ke ngale nto yey'gcogogwana sikule simo esikuso, ngiyacabanga ukuthi babonile ANC will remain ANC, isey'nhliziyweni zabantu, izohlezi isebenzela abantu ngaso sonke isikhathi nanoma ngakuthiwa kunjani. Umuntu uyalibonga ithuba msakazi. Ya, sibonga kakhulu-ke la kubahlonishwa lapha yonke i-caucus ANC bezokhuluma-ke besuka lapha kumasipala waseNewcastle nabo bebeka uhlangothi labo-ke. Ya, uProfessor wami washo ukuthi mhlawumbe uma izinto ihambe kahle uke wakhuluma nomhlonishwa uSpeaker waseNewcastle uBaba Zulu uThembeka. Sazi umntwana noma kusasa somthola uma uzokhuluma-ke vele ekugcineni yibo abaphethe umkhandlu. Ngeke kuhlale ngaveli kwasemkhandlweni. Kufanele siqaqise lokho, yibo abaphethe umkhandlu. Ngeke kuhlale ngaveli ezizinto eshoyo la kufanele bayiphendule. Sibonga kakhulu nje ukuthi usilalele mlaleli eKhabinete Radio ukubheka kwami Mthokoza Khetikete saba nayo insizwa lomzelimu. Sibonga neinsizwa nje ukuthi sibe nathi sithi signing off. Sicela i-debate